Yabona, sengithule isikhathi eside, ngiloke ngingafuni ukugonyuluka ngalento. Sengibuka inqwaba yama podcast o Agenda Network, ile enye engiyithandayo futhi nayo ka Skim GP, of which ama platforms a grand O2 lawa akhona namanye ne, but lawo yiwa a major phezulu about ama offenders, ama ex offender angasekho ejele, akhuluma izitori zawo zasejele. Into efike ngiphathe kabuhlungu la, majority lama ex offenders a romanticize ijele, enza ijele kwi-public or kwi-society libukeke ngazathi i-Holiday Inn, ya understand? Mina as umuntu osebenza ejele ngizokutshela straight, musukukhohliswa abantu abake baboshwa baphuma ngaphandle ejele. Ma bonke labantu balimele engqondweni, balimele enhlizweni, balimele ngayo yonke indlela ongayicabanga, even physically. Abanye bangena ejele bengaguli ndawo, namhlanje banama chronic disease njengoba beyama ex offenders. Abakuvezi lokho, ayibona leyo nto le, bafowethu. Yabona, ngizokwenza nje example ngento eyodwa engike ngayibona ngamehlo enzeka phambi kwami. Like, siyenzeke ihlandla eningi, but nje ngizochaza kulesi kule instance eyodwa. Mina ukuba aware kwami nge-anal cancer, ngibe aware nge-anal cancer sengisebenza e-correctional services. And now uma usebenzisa ingqondo, most likely yini into engakhoza ukuthi umuntu abe ne-anal cancer? Yayibona leyo nto lapha ey'nqeni, abafowethu baphenduka abafazi, ya understand? And akalalwa umuntu oyedwa. Enye into kumele uyazi, ingakho bengeke bavume ukuthi bake balalwe, bayalazi iqiniso, akalalwanga umuntu oyedwa. Yayizwa leyo nto le. Emva kwalapho, wonke ama-objects ongawacabanga ama-contraband noma a-illegal ejele bawafihla khona lapha kwi-anal, kwi-anus, yabo. Kungaba ifone iyangena lapha kuleya mbobo ngoku ama like iboshwe ziyayifaka ifone ey'nqeni, ihlala esiswini. Immese, ama drugs, yonke into ongayicabanga bayayifaka ey'nqeni, bathi uku-apha ngolimi lasejele. So wonke labantu laba basafike kulama platformeni abanixoxela ngejele, kungani bengakuvezi ukuthi, guys, majority yenu ngaphakathi ejele, I would say 90 to 95% wama offenders bayagula and banama illnesses are serious? Ngikhuluma ngento engiyaziyo, ngikhuluma ngento engiyiphila almost every day, umsebenzi wami lengikhuluma ngawo. Bahanjiswa yimina nozakwethu kuma clinic nasebhedlela, ya understand? Ayikho into ekuzothiwa mayenziwa odokotela kuthiwa siqhele. Yonke into yenziwa sikhona sibuka. Ayikho offender engangifihlela ukuthi iphethwe yini health wise, because idinga mina ukuthi iyosizakala. So musani ukumisleada i-youth, niloke niromanticize ukuba sejele. Guys, akuyona kuphela indaba zomalalana ejele, kuningi okwama factors, ya understand? Kuningi and okungekho grand. Mangithi kuwe, leya ngqondo, leya ndawo iyayilimaza ingqondo, hayi kancane, iyayilimaza ingqondo, iyamlimaza nomuntu siqu sakhe. Ngiyaphinda namanje, kukancane ukuthi nganomuntu ekuthiwa utolile ejele, uphumile ejele, ophila kahle ekhanda. Ngiyakutshela iqiniso lelo, ukuthini ikasi ibona mawukuthi mhlambe nginesibazi la. Kunezibazi ke ezingabonakali ngokwehlo lenyama, kodwa ezingapholi futhi ezinkulu okudlula isibazi leso sibona ngamehlo. Majority ama ex offenders, abantu abafeyisane nezinto ezifana nalezo, guys. So asiyeni ukusugarcoata lesi lento, siloke senza ngazathi kwi-public there's something nice or something heroic ngokuthi uboshiwe. Yini emnandi ngokuboshwa? 'Cause ijele livulwa ngo-8 ekuseni, ngabo 2:30 to 3 liyakhiwa. Ufana nesilwane esifuyiwe, and emasenikhieliwe, senivalelwe nodwa emaseleni ngaphakathi, yila imkhuba egileka khona. Ngale ngikhohliswa abantu, imost labafethu abama ex convict abagijima beyophapha kuma podcast bezenza izinto ezazithafa ejele. Siyazi ukuthi nanidayisa ngemzimba ejele, abanye benu beniwomahosha ejele. Khuluma iqiniso. Abanye benu ukuze nithole indlela yokusurvive ejele benidayisa ngezinqa, nimunye amanye amadoda imithondo lapho ukuze nikwazi ukuthi nibe nento ethile eniyibekayo etafuleni, nani nikwazi ukuhlanganela lezi zinto eniyidingayo lapha nalapha. Akungathi namhlanje seningaphandle, kumele ngabe yinini enibuya isizwe, nitshela abantu iqiniso, nitshela abantu the real traumatic experiences eniwaface inside of prison, ukuze iy'ngane ey'ncane ey'khulayo zokwazi ukuthi akuyona indawo yokudlalela le. Engikwaziyo, uyabona, ama-ex convicts afunda ilesson ngaphakathi ejele, ngeke uwezwe egijima ekhulumana ney'nombolo estradini, ngeke uwezwe futhi ehambe ephapha eqhakambisa ukuthi wona akaboshwa kwasho kwagcina. Awayikhulumi lezo zinto. Yilo muntu obede isikhebereshe sasejele ngaphakathi uzofuna ukuzowenza ijele elibukeka ngazathi liyinto enhle ngaphandle. Kuno lapha ngaphakathi ningazodlala, guys. Mawukuthi wena uyazazi ukuthi uyinkabi, awunasibhamu ozobe usiphethe lapha ngaphakathi. Ngisho kuthiwa uyazazi ukuthi ulwa kunqamuka izandla, unamanga, bazokubhebha. Ngiyibeka kanje straight, angifuni nokuyiso ukuyimbathisa. Bazokudla, and udliwa abantu abagulayo ngaphandle kwecondom. Nawe mhla usulijwayele ijele, uyobe ufuna ukuyi-inflicta kwabanye leyo nto. Into ehamba kanje le nto angeke iziphele. Banamanga mabelo bentshetha abalalwa lapha ejele, amanga. Majority yabo, mfethu, sihlala sibabuya, mfethu, uzoshawa amahloni uthi, "Hayibo, kahle lona uthini kahle kahle?" Siyanazi phela, gents, akushintshanga fakoli, siyanazi. Yekani ukumisleada isizwe, tshelani isizwe kuyiqiniso. There's nothing heroic or there's nothing ongayiglorifya ngeprison. Nyama lapho.